Shosho bafethu, uMthokozisi Madlala lo. Silana eMhlali, silana eMhlali. Imoto besiyimboza yonke. Bathi uSigodonyana. Izobe ibhalwe lapha, bathi uSigodonyana igama lale moto. Ithatha abashani yaseStenga. Siyabonga kakhulu bafethu for i-support. Anginayo i-GR6, angifuyile. Ngifuna ubuka isikhathi. Mangithi ngilambile angidlali ngawe. Abantu abafoneka belethe imoto bafowethu, uMthokozisi Madlala ukholelwa kakhulu kwibandla, uthemba ibandla, usebenza ngebandla. So letha iQuantum lakho nawe sikwenzele nanoma yinini. Stenga, Mandeni, Thekwini, Bhalethu, sisebenza every day lapha. Sisebenza every day. Ngithi ngolesi bengimele sibe namuhla eMnambithi, ngenxa yezulu akuvumekanga. Ngithi ngolesine sobe sikhona eMnambithi, abantu bakhona bebhukha. EShowe ngithi sobe sikhona ngolesithathu uma ngaphonsisi. EGreytown sizofika kulo leli viki. Abantu abafuna isisebenzi, silambe kakhulu bafowethu. Indlala yethu ngeke uyifanise neyabanye. Uyayibona lento, mningi imbala, mningi imbala, nawe noseGoli mningi imbala. Siyabonga.